Guys, ungamchamela kanjani intombazana wazi kahle awusebenzi? Umfana uchamela intombazana uzutatazela. Wazi kahle awusebenzi? How come uchamele? How come? Base nayo intombazana iyakukhamisa, iyakubheka nayo ithi hi baby we'll do this together kusho umjida eshaya ugele azi kahle ukuthi lo mjida akana intention yokuyishada lentombazane le. It was just nje ukuchama intombazane mabe ufuna ukuchama just straight intombazane ithi ngifuna ukuchama mina ngine intention yokushada or relationship umtshela straight bo straight umntana abantu azi naye to maybe ungaloku busy ushasha umntana abantu so manje sothi hayi ngifuna ukushada one day ini wazi kahle ukuthi awukho serious ngayo awuna ndaba naye ufuna nje ukuchama umtshela straight ngifuna ukuchama mina ngifuna nje ukuchama sihlangane embedeni phela. That's the only thing. We can avoid this thing indaba ukuthi kube nabantwana all over the country. Yazi Huggies idura kanjani? Huggies is very expensive guys. I-500 Huggies iphakethe lonke mayeku special 450 eShoprite. Just imagine guys. Hayi, ungachamela kanjani intombazana ungasebenzi? Into umjida. Right like Hana. Are you well in the head? Hayi manje yazi guys, now ntombazana ungavuma kanjani ulala nendoda without a condom? Uwazi kahle ukuthi akandaba nawe. Achamele awu prevent intombazana ani-prevent. Why nga-prevent? Yes intombazana umfana mbelala nawo without a condom. Preventa nawe uba ne-backup plan. Preventa, jova, faka implant, do anything nawe ukuthi ungabi nengane ungakashadi. Yabona? We can avoid this hatred. Man, sekunenzondo in this country. Amantombazana sawazona amadoda because of these kind of things. Man, nikhulumisane as people, nikhulumisane sibadala basibangaka. We know what we want. Yabona? Ngiyazi intombazana mangibheka ukuthi le ngiyihalele le. Akunandaba lokuyishada. I don't care about marrying her. Ngifuna nje ukuyihlaba ngiphume kuyo. Siyakhulumisana. Isibadala basibanga. Amantombazana understand manje ukuthi mina nawe sisabhebhana kuphela. Sibadala basibanga. We are old as we are guys. We can stop this thing yokuthi sibe nabantwana all over singakashadwa, like abantwana abakhula babe yigebengu because baba they run away. Abanye mama balahlela abantwana ama-dustbin, abanye menza ama-abortion. We can avoid this thing ama-abortion ne-adoption ukuthi abantwana sebahlela kuma-orphanage manje abanye sabantwana sebakhula badle ama-dustbin because of these situations guys. Ningayenzi into ezenza ukuthi abantwana beni bahlupheke because lento leyo ukuthi abantwana babe yigebengu bakhulu babe these things yokuthi akhulunywe. Communication is very important in any relationship. I-communication important guys. Niyakhulumisana nabo sibadala basibangaka. Why ni so nifuna ukutshelwa yonke into guys? Hayi guys ngeke madoda. Hayi at least ke if benisebenza ke nichamelana nisebenza noyi2 ngiyakwazi ukuthi okay njoba ningajoli ke nivume ngokuthi nabhebhana kuphela, at least ke nenze co-parenting. Yabona? Niyahlangana ama expenses omntwana nesondlo i-maintenance niyakwazi ukubambisana as abantu nisebenza. Yabo umntwana naye akhule kwi-environment azi abazali bakhe bayamthanda, uyanakekela umntwana, uyakhera esikoleni, umntwana uyahamba kuma-trips, umntwana uyathengelwa i-Adidas, uyathengelwa i-Nike, uyathengelwa iPuma. Yabona? Umntwana akhule naye akwazi ukuchoma abanganini bakhe ukuthi yabo mama ungithengele this, ubaba ungithengele this. Yabona? Umntwana akhule happy naye. Yabona? Asebenze naye akwazi ukuthi okay njoba abazali bamenza so nami ngine hope nami ukuthi ngizothola umuntu nami ezomthanda ezomshada, senza this thing engiyibona kumama nobaba. Manje bakabona umama nobaba be-broken behamba ama-court and all those things. Uyabona le mntwana ukuthi akuyafana musiniwa sokuthiwa ngithola umuntu nami ngizoyenza the same thing. Ithi bandlela ibuzo kwabaphambili, abaphambili babenza into ezibhedayo, abasemuva bona bazobona le ndlela leyo ngeyisizami if phambili kuso. Guys, please subscribe guys, more topics are coming. Subscribe to the channel. Yeah, please support me guys. Thank you.